Yeah, bafowethu iDurban Networks kwi-Cover Cup Kings Wellington eMlazi awusithatha sihlalele nje into encane ithi nayo hayi uzobuka i-Cover Cup sizwa kithi usizwa kanjani ukuyingxenye yalo mncintiswano omkhulu kangaka. Ngaqala ngibingelela kuwe. Yes. Ngibingelela ku-TV. Mfowethu. Namuhla sibuka la. Yes. Engicabanga ukuthi mhlawumbe akazoba ikhona ne-event engaphezu kwale eyenzekayo yebhola. Kodwa angazi uma ukuthi ikhona mhlawumbe ngingafika kuyona. So kusuke okukhulu kakhulu and i-event enkulu kakhulu lena okuhlezi-ke kuyintokozo ukuba ingxenye yayo ngoba ukwazi ukuzokhona ukubona abantu la ozobabona kwi-PSL kusasa. Unyaka nonyaka ihlezi producer abadlali esizobabona kwi-PSL. So i-event okuyintokozo okuhlezi ukuba kuyona unyaka nonyaka. Sikhuluma nomuntu olithandayo ibhola olidlalayo uhlala uPhasithi Peter kwi-team kaMaskandi mangabe idlala negqumu kanjalo. Lungakanani uthando lwebhola phakathi kwenu? Ibhola ngithanda kakhulu iyona nto yami yokuchitha isizungu neyokusisa nje umqondo. So into nje nebhola phakathi iyona engiphila ngayo. Makungenza umculo ngenza ibhola kukho kunye. So ingakho into zebhola eziningi mhlawumbe uzokutshela mhlawumbe ungathini kumfoka Mkhize okuyena ogqugquzela lolu hlobo le-tournament? Ngifisa ukubonga yabo bese ngifisela nje neminyaka eminingi ukuthi uNkulunkulu amgcine ngoba umbono kube kuhle ukuthi umnikazi wawo aphile isikhathi eside ukuze nawo umbono uzokwazi ukuphila ngale ndlela afisa ngayo yena ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi uma engasekho umnikazi wombono uthola ukuthi sekungena mhlawumbe abantu abayicabangela into ye-profit inhloso yayo yonke into kwakuyini. So ngifisa sengathi uNkulunkulu angabandisela iminyaka aphile nje isikhathi eside ukuze lento ize ibe ngaphezu kwalokhu esiyibona iyibona namuhla. Kuze kuthiwe mhlawumbe mayidlala ngelinye ilanga ilive noma iney'potso ey'nkulu kakhulu kunalezi. Sesiyivala nje sikhulume ngawe as umuntu encane ungenile endimeni kaMaskandi igama laloko likhule njalo akushoni phansi igama lokhu yi-maintainile i-brand yakho ithini i-recipe yakho mfana kithi? Ngithi mina angazi ngiyakubonga uNkulunkulu kukhona ngoba kwasekuqaleni uma ngiqala angazi ukuthi lento izohamba ifike la. Angazi ukuthi izogcina mhlawumbe into engiphilisayo futhi engenza ukuthi ngi-recognize abantu abaningi emhlabeni. So ukuthi kuze kufike lesi sikhathi mhlawumbe igama lami liselake kuwumusa kaNkulunkulu mhlawumbe-ke namandedlesi lasekhaya lasekhaya komama okuyila nami engikhala khona before ngiyemthandazweni. So izona zinto engathi ngiyazibonga kakhulu ngoba mina ngiyalala nje busuku ngingazi ukuthi kusasa kuzokwenzakalani. Okwenzela kusasa kusuke kuyinhlelo zomdali namanje ukuthi ngizofundela ukuthi sengazi ukuthi la engikhona angangithatha yena angibeke kwenye indawo la kafisa ukuthi ngibe khona kusasa. Stage performance sakho mfowethu njalo uma use-stage you just bring fire kuyafiwa yini urehearsa kakhulu yini lenza nje ube ne-stage esinzima ngako? Ukuzama ukuthi ngoba kwesinye isikhathi umuntu usuke kwazi ukuthi ucula ithini but usuke engakaze akubona uperform. So i-performance kumele kube yiyona umuntu emthatha kakhulu kunokucula ngoba ucula uyakulalela noma kusendlini but i-performance kumele wenze ukuthi nangelinye ilanga makuthiwa uzoperforma akwazi ukuphuma azokubuka ngenxa zento oyenze kade kubuka i-performance endlini. So iyona nto engisuke ngiyifisa nengiyaye ngitshela amajini ukuthi sengathi singaba ne-performance engcono everyday. Ama-socials akho ame kanjani kwabafisa ukukulandela? Into
umuntu encane wama-guitar music nje kuyo yonke indawo ku-Facebook kakhulukazi ngizocela babheke sihambeni nama-followers amaningi ngoba bagcina sebefollowa noma yini uzwa abanye sebethi bakhokhe iy'mali bethiwa bazothola umsebenzi akufunelani umsebenzi nkosi yami akekho umuntu engimtholela umsebenzi nasekhaya mhleli ney'ngane ey'ngasebenzi engingajabula kami engathola umsebenzi endawo ngoba ngingakhokhela umthwalo so kuyaye kungiphathe kabi ukuzwa kukhona umuntu othi usekhokhe u-500 usekhokhe u-600 usekhokhe 1,000 ethi ukhokhela umsebenzi ngani yakwethu siyabonga ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu Mphile bafethu uNkulunkulu anikhulise njalo nibe nomsebenzi wokuphakama njalo ephezulu. Besikhona siyi-Durban Network nonto encane kwi-Cover Cup kuphi khona eMlazi. Danko.